Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibande yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Xolo siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba siphinde sihlangane namhlanje emva kwempela sonto yombhabhatiso. Sibonga kakhulu bonke abebefikile bephelezela nabo bonke ababhabhatisiwe. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anibiyele. Ngikholwa ukuthi-ke nonke nihambe kahle nafika niphephile ngoba ngakezwa lutho kuze kube manje. Abanye-ke baripota kumama ngenxa-ke yokuba bhizi kwami akakwazi ukungitshela ukuthi hhayi ubani bathi sebefikile, ubani bathini. Kakhulu kwabaseGoli abahambe ntambama izolo ngebhasi ntambama ngabo 7 something to 8 okungukuthi bazofika namhlanje noma sebefikile-ke ngoba sekuyilesi sikhathi, kodwa bona bewabantu abazofika namhlanje. Ngikholwa ukuthi abaseduze noma bebehamba bezofika izolo bonke bafikile. Baripotheke kumama-ke, abanye ngiyakholwa ukuthi baripothile kimi, kodwa ngenxa yokuthi WhatsApp ungakashaya u5 bawuvala, angazi bawuvaleleni ngempela ngoba bengisebenza ngicophelela, angaze ngenza ama-activities amaningi at a time. Kodwa-ke sekwenzekile. Normally-ke bawuvala u-24 hours usuku olulodwa. Bebeqale ngokuvala enye izolo, khona bayivalile izolo, salala sebeyivulile. Kuseni namhlanje base bevala le, ngenzeka mhlawumbe silale sebeyivulile, angazi noma bayivule kusasa, angazi. Ngiyacela nje ningathumeli lutho bafowethu, ngiyacela ningathumeli lutho ngoba bekunama messages abekhona amaningana obekufanele ngibhekane nawo. Bekade ngifaka nabantu, abantu bafakiwe-ke nganqamuka phakathi ngisafaka abanye, angazi ukuthi obani abangenile obani abangakangeni. Isimo sinjalo nje ngibhekene naso, impi inkulu, kodwa-ke ngoJesu siyanqoba. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu. Benginikeza nje update ngakho konke okwenzakalayo. uNkulunkulu anigcine, uNkulunkulu anibiyele. uJesu Kristu inkosi. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke, sisondele kuNkulunkulu wethu ngomkhuleko. Mhlambe ngingakakhuleki ngicacise nakulaba-ke abebelinda imkhuleko yokweshumi, zonke lezo zinto kubambezeleke yonke into. Angikwazi ukwenza lutho mina ngapha, akukho nje engikwazi ukwenza. So ngicela nani-ke ningenzi lutho ngoba uma nenza ukuthi la ngiyoqala khona nami ngizobe sengistressekile ngoba ngoqala mhlambe seko-200 ama-message. Asihlale nje siyibambeni, yimpi esibhekene nayo, sikholwa ukuthi soyinqoba ngelinye ilanga. Uma singayinqobi ngiye ngithi there is nothing permanent emhlabeni. So-ke la emhlabeni nje akho into permanent, sokhululeka sihambe sekhaya ezulwini. Kobe kungekho amafoni avalwayo, kobe kungekho lutho, sobe sibona inkosi yethu sidumisa imini nobusuku, sijabule ngendlela emangalisayo. Siguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga uthando sithande ngalo. Ngiyacela kube kanye nathi kule nkonzo, uyibusise nathi usibusise, kube yilo naloyo Nkosi, kube khona kutholayo akuzuzayo, ondleke emphefumulweni, sisalungiselela ukuhlwithwa uma sekuhlwithwa ibandla. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu, udumo lonke silinikeza wena. Sibonga ngenkonzo izolo, sibonga ngabo bonke ababhabhatisiwe, sibonga ngakho konke okwenzakele kuyicebo lakho. Siyabonga Nkosi ukuthi ube kanye nathi. Ayikho into emnandi njengokwenza into yakho Nkosi bese wena uba khona phakathi kwethu, uyi-endorse ukuthi vela kuwena ekhaya ezulwini. Siyakubonga-ke Nkosi kakhulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele. Soqhubeka-ke nezwi lethu, intshumayelo yasentabeni. Intshumayelo yasentabeni. Matthew chapter 5 verse 4, 10, 11 and 12. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Sikhuluma ngalawo mavesi-ke esigqile wona. Uthi verse 3, babusisiwe abampofu emoyeni ukuba umbuso wezulu
ungowabo. NgesiXhosa ke banoyolo abakhedamileyo ngokuba bayakunatshiswa bona. Verse 10 wesiZulu. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi ngani beqamba amanga ngenxa yami. Verse 12 jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu umkhulu ezulwini ngokuba kanjalo babazingela abaprofeti abanandulelayo. Verse 10, 11, 12 ngolimi lwesiXhosa. Banoyolo abatyutyiswa ngenxa yobulungisa ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Verse 11 ninoyolo nina xa bathe abantu baningcikiva banitshutshisa bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yami. Vuyani nigcobe kunene ngokuba umvuzo wenu mkhulu emazulwini kuba benje njalo ukubatshutshisa abaprofeti ababekho phambi kwenu benje njalo. Hayi ke muhle uNkulunkulu wethu, siyambonga ngendlela emangalisayo. Asiqhubekeke lapho besikhona sasidine sikhuluma ngokuthi babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Sasibuka kuMathewu chapter 10 verse 16 kuya ku-18, 22 kuya no-25, 26, 25, 27, 26 no-28. Sadina-ke siku-22 kukaMathewu lapho sithi niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa igama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyakusindiswa. Akafuneki umzalwane olimalayo. Umzalwane nje olimalayo akafuneki. Ithoboka no. Umzalwane olimalayo akafuneki. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa igama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyosindiswa. Sikhuthazele nje bafowethu. Sikudlulise ngapha nangapha kukuhle kwenzeka, kukubi kwenzeka. Sishaya ngathi asikubonanga because ezinye zalezi zinto ezimbi zingama stepping stones asisekhaya ezulwini. Sebenzisa kona lokho kubi ukuthi ustepe phezulu kwakho kunyathele. Siwanyathela amadimoni ngoba sifuna ukuya ekhaya ezulwini. So ke nabanandulela ke abaprofeti. Niyakuzondwa ngabantu bonke ngenxa igama lami, kodwa okhuthazelayo kuze kube sekupheleni lowo uyakusindiswa. Masibheka ke ukukhuthazela kuzosisiza kakhulu. Ngangikhumbuza izwe esike sagxila kulona elithi phikelelani ukungena ngomnyango omncane. Phikelelani ukungena ngomnyango omncane. Ake siqhubekeke no verse 25. Uthi uJesu kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe nenceku ibe njengenkosi yayo. Uma bebizile umninindlu ngokuthi uBelzebuli kakhulu abendlu yakhe. La uJesu usitshela ukuthi bambize ngoBelzebuli. Nizokhumbula ukubizwa ngoBelzebuli. Wathiwa usebenza ngamadimoni ebizwa abaFarisi. Wazi wathi yena kusho ukuthi umbuso kaSathane uhlukene phakathi uma yena ekhipha amadimoni ngedimoni. So ke uthi ke uma yena ebizwe ngedimoni so sinda kanjani thina? Uma yena bembize ngoBelzebuli so sinda kanjani thina na? Kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe. Akakwazi umuntu ukufundisa bese ungafane naye. So kufanele sifanele ngezulu sithi ukhamba lufuze imbiza. Nenceku ibe njengenkosi yayo. Ngoba phela inkosi iphefumula umoya odonswa uwena nceku. So kufanele nathi simfuze uJesu. Babonala kanjalo phela abazelwe nguNkulunkulu ngoba bafana nendodana yakhe ayizeleyo uJesu Kristu waseNazaretha. So we are not going to be fooled by those abathi bangabantwana bakaNkulunkulu bebe bephila impilo ephambene noJesu ongumntwana kaNkulunkulu. Angeke basidide. Ngeke basidide. So siyambonga nje uNkulunkulu kakhulu osivula amehlo ngezwi lakhe elikhulumayo ukuba sikwazi ukubona izinto siye phambili. So uma umuntu ema phambi kwakho ngesonto akutshela izinto eziphambana nalezi ezikhulunywe uJesu,
umpostoli Paul ishilo kaningi leyo nto athi makaqalekiswe lo muntu, uthi makaqalekiswe. Ngazi noma ngizosheshana ukulithola leli verse liphakathi kwabaseFesu kanye noGalathiya. Ngicabanga ukuthi abaseGalathiya uchapter 1 lapho esho khona uGalathiya chapter 1 asiqale kuverse 8. Kepha-ke noma kungaba yithina noma ingelosi evele ezulwini enishumayeza ivangeli eliphambeneyo naleli esinishumayeza lona, makabe ngoqalekisiweyo. Yayizwa lonto? Makabe ngoqalekisiweyo. Ngisho nami nje mase ngijika bazalwane senginitshela into ephambene nale ngisho manje, mangibe ngoqalekisiweyo. Limnandi ukulikhipha leli gama, linzima mase lisebenza. Verse 9, njengalokhu sesishilo ngisaphinda nakalokhu ngithi, uma umuntu enishumayeza ivangeli eliphambene nalelo enalamukelayo, makabe ngoqalekisiweyo. So bafowethu, baningi abantu abangena phansi kwalesi siqalekiso ngoba beshintsha imeseji. uNkulunkulu ukunikezile imeseji, usushumayela enye wena. Mhlawumbe siqale kuverse 6 sibuyele kuverse 6. Wayesihloko sithi ukuhlubuka kwabaseGalathiya kulo ivangeli eliyilo. Ngiyababuka nje laba abaphuma ekhaya lezwi behlubuka kulo ivangeli eliyilo. Wes aphuma ekhaya lezwi esazicelela ukungena entabeni. Ngazi noma nangizwayo. Ufika ungena ekhaya lezwi bese abanye bethi hayi sengifuna ukondliwa entabeni, ngifuna ukuluswa entabeni. Abesephuma lo muntu. Yabona? Aphume evangelini eliyilo. Asifunde kuverse 6 baseGalathiya chapter 1. Ngiyamangala ngokuba ningihlubuka masinya kangaka. Yena owanibizela emseni kaKristu niye kwelinye ivangeli elingesile elinye kuphela, ukuba bakhona abanididayo bethanda ukuphendukezela ivangeli likaKristu. Ntakababa, ngiyacela ungadideki. Hayi ungadideki. Liyaphila lele engilinikezile. Hayi liyaphila, uzongena ugijima ezulwini mawulenza. Ungadideki, ungadidwa abantu bekutshela noma yini. Abanye bazi bathi ukuvuma izono akukho. Kade ngitshengisa omunye amavesi akhuluma ngokuvuma izono agcwele iBhayibheli lonke. Agcwele nje eBhayibhelini amavesi akhuluma ngokuvuma izono. NoPawulu wayevumisa izono. John uMbhaphatisi wayevumisa izono. NoJesu wayevumisa izono. uJesu, mina ngisho inkosi yethu uJesu. Ngesikhathi engena kwaZakeyu, into yokuqala ekhuluma uZakeyu wavuma izono zakhe. Wathi, Inkosi, uma ngingaphucila umuntu into ngizoyibuyisa iphindwe kanye. Wathi, Inkosi, ngizohlukanisa phakathi umnotho wami ngabela abampofu. Ukwenzani lokho? Ngabela abampofu. Kanti ukwenzani lokho? Akhona uvuma izono umuntu mayebala izinkinga zakhe. Bathi ke ukuvuma izono angazi mina. Angazi, angifuni ukuyazi futhi lento le. Ngoba ithule nje ayisho lutho. Ithule, yazi ukuthiwa khona into ethule. Leli ivangeli lelo kudlalwa ngalo labanye. Nele prosperity, ukholela ukuthola izinto. Thozani phambili estate nizomukela izinto. Hayi mina ngake ngimbuze lo baba ongibiza ngithi mina kahle hle ngempela njengoba uthi angizomukela ukuthi kwami ubuhlaleleni nakho sonke lesikhathi yonke leminyaka ngihlupheka. Kanti unezinto zami wena. Hayi akakawukhomba umzono otshwala athi nanku. Umuntu onezinto zami mina azigodlanga nginiki. So akekho umuntu onezinto zakho. Izinto zakho zithathwe isithe singusathana. So izinto zakho wena woza kuJesu, vuma izono zakho, umvume ukuthi uyinkosi ngokukhuleka kuRoma 10 verse 9 emva kwami. Mvume nje. Uzobona izinto zakho iqaqe, akho umuntu obambe izinto zakho. Uzibambe wena nje ngezono zakho. Vuma izono zakho, sindiswa. Uholwe inkosi uJesu, uzobona wena. Ake bengidlula nje la ekhuluma ngamaqinile uPaul athi uma kukhona onishumayezela enye ivangeli makaqalekiswe. Nami ngiyawasho futhi lawo mazwi. Makukhona onishumayezela enye ngaphandle lengishumayeza lona makaqalekiswe. Nami futhi mase ngibuya nelinye. Hayi lele engiliphethe manje, mangiqalekiswe. Ngoba ngisho ngaleli ivangeli engiliphethe. Ngalinikezwe emazulwini. Ngalinikezwe emazulwini. Mhla kwaba kuhle kuye. Mhla kwaba kuhle kuye. Ungakasekela umhlaba ukuthi angikhethe. Waseyangibeka ezizweni. Wangibeka inkosi uJesu. Waseyangigibela ngabe imbongolo yakhe. Hayi ke asiqhubekeni ke. Thokhuthazelayo kuze kube sekupheleni uyena ozosindiswa. Verse 25.
kade ngugqigqa 24 kumanele umfundi abe njengomfundisi wakhe nenceku ibe njengenkosi yayo uma bebizela umninindlu ngokuthi uBelzebuli kakhulu abendle yakhe. Ngakho-ke ningabesabi ngokuba akukho okusitshekelweyo okungayi ukwambulwa nokufihliweyo okungayi ukwaziwa. So singabesabi, akukho kusithe yabona nawe nje sikuthembile, sithi sinensizwe ekholwa isindisiwe kanti iphila ngenye indlela, sithi sinentombi isindisiwe iphila ngenye indlela. Kuzombulo obala akukho okusitshekelweyo okungayi uvela obala. Verse 27, lokhu enginitshela khona ebumnyameni kukhulumeni ekukhanyeni, nalokhu enikuzwayo endlebeni kushumayeleni phezu kwezindlu. Sishumayela into esiyizwile uJesu eyikhuluma. Simzwile nje sothulelana. Simzwile nje. Wena uthuleleni ngoba umzwile nawe ekhuluma? Ukhulumile, uthuleleni ke wena? Hayi bafowethu, ke siqhubeni ivangeli enkosi yethu uJesu. Waliqala nje leli ivangeli eseqala usekhulile seshumayela. So ke siqhubeka lapho ke thina sinikwe lona elithi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Usondele. So mose usondeleke phenduka. Lokhu enginitshela khona ebumnyameni kukhulumeni ekhanyeni, nalokho enikuzwayo endlebeni kukhulumeni phezu kwezindlu. Verse 28, ningabesabi ababulala umzimba bengenamandla okubulala umphefumulo, kepha kakhulu mesabeni onamandla okubhubhisa nomphefumulo nomzimba esihogweni. Uyamsaba yini? Mesabeni loyo obhubhisayo. Umbuzo wami-ke lo, uyamesaba na? Khumbulani, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Ubusisiwe mntaka baba mawuzingelwa ngenxa yokulunga. Ngiyafuna ukuthi ukwazi lokho. Ubusisiwe nje ngendlela emangalisayo. Ubusisiwe mawuzingelwa ngenxa yokulunga. Verse 10, babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ungowabo. Babusisiwe. Umbuso wezulu wobani? Owabo. Ubukumkane bamazulu bobabo. Sho njalo verse 10. Banoyolo abatshutshiswa ngenxa yobulungisi ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Hayi siyajabula thina. Hayi abasishushisi, abasidelele, basithuke, basho yonke into abayithandayo, basisondeza eminyangweni wezulu. Ngifisa ukuthi ke ngime la ukudinwa inkosi sizoqhubeka sibukizwe lelapha kuPetro, siza ukuthi uNkulunkulu uthini kulona. Sisaqhubeka sikhuluma ngabazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba ubukumkani bamazulu bobabo. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ake ngiguqe ngikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wezulu, uNkulunkulu womhlaba, uNkulunkulu wangaphansi komhlaba, uNkulunkulu ophethe wonke indawo. Ingakho ngibiza lezi indawo ngoba uNkulunkulu kuzona zonke futhi zona zidalwe uwena, ngaphandle kwakho ngabazikho. Siyakubonga ke Nkosi, siyakudumisa. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi. Busise bonke abayilalele lenkonzo. Babusise ngamunye ngamunye. Dumo lonke silinikeza wena. Siyabonga Nkosi ngezinto ezinhle osenzela zona. Kumnandi ukuphila phansi kwesandla sakho esinomusa. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Abangcwele, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Baba uNsibande useyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.